Hello. Ngiyabona Sijibele njani? Ngiyaphila sisona. Ngiyaphila baba. Futhi ukhuluma noSimela kwiVuma FM. Oh, okay siso kwiVuma FM yami. Yebo baba, ngisathanda ukuthi sifahla nje kancane kulento kukhopha nje sithole nje ulwazi ngawe. Oh, sisi ngoba ngisemsebenzini. Kodwa nginankinga mama. Ngingakunika isikhashanyana nje sincane mama. Ngiyabonga baba, ngiyabonga baba. Yeah. Nginombuzo lana baba uqala nje ukuthi kahle kahle uSijibele ngubani? Wakuphi? Ngoba sithola ukuthi useMpumalanga uyiphi ngokumakati. Awusichazele ukuthi eMpumalanga kahle kahle uSijibele uwenzani? Okay siswami. USijibele uqhamuka eKZN mfowethu. Ngisendaweni emahlabathini kahle kodwa ke siye sibize ngonongoma ngoba sehlukaniswa umfula amahlabathi nelokhuzane yakwazi ke na ukudayithula kwezwe kusho ukuthi idolobha lethu liseduzane ngonongoma sisebenzisa unongoma kakhulu kodwa nje kahle ngisemahlabathini egodini sasenkunge endaweni yaseNcweleni baba ephethwe induna uKhumalo ngokwalapha ke eMpumalanga ke la eMpumalanga ke sisiwami ngafika kana ngokuzama amatoho ke shuthi ngagcina ngaphumelela ke ngase ngiba ngapha esikhathi esiningi ngoba ngitoka khona ngapha Okay. Bosisi No, ngiyakuzwa baba yasifisa. Okwesibili, manje azazi ingadi lena. Futhi uqalele ukucula. Ukucula ngaqala ngo-2019 kodwa ke nje ke lapho ngangisazama nje ukucula ngoba lo album engibalela kwebala ngoba ayenzwanga yimi into eziningi kuyo zenziwa umfoka Mthinzima uKeshemba khona ke indoda engisebenzisana nayo lapha emculweni shuthi kwaba yiyo ke engenza na into eziningi nje lo album leyo zenziwa yiyo ingakho nje noma ngabe kuthiwa ngibala ama album ami yona ngingayibali because ngoba ayingenanga ke ngahle ngoba okuningi kwenziwa nguye noma ke kwakuyimo ocompose wabhala enza yonke into but nje okuningi kwenziwa nguye i-album nje kahle eyami okwenziwe yimi into eziningi kakhulu yiyo le ekhona futhi Okay.